Siyabingelela obingelela baba udokotela ubaba wesizwe baba uJabulile Mfana Muhle njengekhehla mlo namhlanje sithatha ithuba esingayisoli ngalo ukuthi sise Dark Room Studio number 1 la okwenzwa khona ama video baba udokotela sisemgaqweni to Nedbank House ibuilding Nedbank House building corner of Queen Street and Albert Street sinomelapho wendabuko esikwazile ukuthi namhlanje simmeme kade kunzima ukumthola sagcina simtholile inamba ezirong abasinika zona besingazi ukuthi inyanga abazisho lapha ku-YouTube antazingeni kubona baba awubingelele khehla. Ngiyabingelela udokotela ukhangelo lwengcwele ukhangelo namandla sibingelele echannelini. Baba masikhuluma ngokhangelani sikhuluma ngobaba okuphi nendawo ukuphi emakhaya? Sikhuluma ngobaba wase Standard Tone. Usasebenzele eGoli kodwa njengamanje. Okay. Ngesizathu esithize somsebenzi ukukhupha komsebenzi. Okay. Sasa shiftele eGoli kodwa saziwa nje Standard Tone. eStandard Tone isigodlo sikhona noma uthola umjondolwana mhlawumbe kwafika umasipala ususi. Mkhulu kukhona igodlo. Kukhona igodlo enengakhulu eStandard Tone. Kusekhaya legodlo nje. Okay. Okay. Abantu abafuna umsebenzi bayakwazi ukuza straight match ayifuna ukusetshenziswa yena eStandard Tone kuyenzeka lokho noma lo muntu uzoqashe kona abafuna uletha abantu abangaziwa. No, baba udokotela angichashanga umuzi nje impela umuzi wami engawuchashanga ngawukoleti okuyisigodlo esikhulu esikusho ukuthi noma ungasetshenzelwe eGoli kodwa mawufuna izinto ezinkulu ufuna uyehle eStandard Tone ngoba ilapho khona yonke into ephelele la ufuna uphahlelwe khona okubalekile ukuthi noma ungasetshenzelwe eGoli kodwa ukufika eStandard Tone. Ake sibheke la eGoli kuphi nendawo? Ngisendaweni ekuthiwa seRodiport khona edrobheni khona. Ngaphakathi edolobheni. Phakathi edrobheni. Okay, ukusho ukuthi uthini kumuntu ose Midrand, ose Springs, ose Grasmere bayakwazi ukuza kwena? Bayakwazi umkhulu ukuza kumina khona eRodiport bazothatha izinto bazosetshenzwa bazophamisela amandla. Bayakwazi ukufinyelela khona. Okay. No ngifuna ke singeneke la emsebenzini wakho. Yini namhlanje oyiphathela abantu? Namhlanje mkhulu ngiphethe umsebenzi omkhulu kakhulu ososiza abantu abaningi umsebenzi kaGcabheziko. Ungakangeni nje kuGcabheziko. Ngizwe bekhuluma abantu bathi njengoba uthoba udokotela kuza udokotela uDlamini lapho akusibuzela ngensila imali ukuthi into ekhona noma into ekusocial media khona into ongayiphendula lapho. Hey dokotela insila imali into ekhona mkhulu into enamandla kakhulu esesiza abantu nami senze ngathuka ukuthi kanti le akusisi isithwalo kanti kwakuthiwa akusisi isithwalo kodwa ngibona ngendlela sesiza khona nami sengeze yangithusa. Okay. Ukusho ukuthi into ekhona insila yemali. Manje umethi ufuna insila yemali kusokubani udinga insila yemali umuntu onecala umuntu onjani? Insila yemali mkhulu ifuna umuntu ofuna imali. Hayi ophethwe ikhanda ogulayo, hayi mhlawumbe oneyinkinga ezothando cha. Bathothi nje ngidinga imali. Ifuna umuntu onjalo. Lana sizoya lapha kokuGcabheziko ngifuna ke sibheke lana ukuthi abantu abahamba amacala ikhona into obasiza ngayo abantu abanezitha ikhona into obasiza ngayo noma onezitha uthi akathola ama bodyguard onecala uthi akaye othola ummeli uthini mkhulu icala siyaqeda siyalahla zilahle ivideo khet konke kulahleka sinayo into esikwazi ukulekelela ngayo umuntu phezulu kwecala eliphathekayo athi cha icala nje impela lineproof nale ayicala nje lokuthi mhlambe ukoledi insango mkhulu ndile bamvulela iqala cha ngisho into eserious kakhulu ba lento esimsiza ngayo kuyizinto ezistrong kakhulu eyifuna umuntu ohlupheka kakhulu ngekweinkinga emzimbeni njengomuntu ovalekelwe izinto njengomuntu onamacala sikwazi ukuthi simkhiphe emacaleni aphela. Kubantu abafuna ukuzogezwa begezwa amathunzi amnyama begezwe isinyama yini abafike oyilungisela ukuthi kumuntu nje ufuna ukuzogezwa yini ezofika ayithole lapha? Zikhona izinto omkhulu zokugezwa ezinamandla ezisebenzisela umuntu uma nesinyama into zakhe zingenzeki nesichitho kuliwe endlini ayikho into yakhe ehlanganayo noma ulanda iziphakamiso zingaphakami awulanda izithwalo zingenzeki siyakwazi ukumsiza sincampule lento le kuye emzimbeni. Wenza njani kubantu abahamba emakhasino bathi sebehamba kakhulu emakhasino sebecanga nje ukuthwala ngoba bona inhlanhla lapha ekhasini ayikho yini ofike ubanike yona? Sinamafutha mkhulu esikwazi ukumlekelela ngawo umuntu ohamba eCasino sinene into esikwazi ukumlekelela ngayo singakwazi uxoxa ngayo la emfihlo
Sicoca basakafikile esigodleni ukuthi singamlekelela kanjani phezulu kwesimo abhekene naso njengomuntu ogembulayo omunye ugembula ngefoni omunye ugembula ngekhathi yecasino kodwa siyakwazi ukumlekelela. Yakwazi ukumlekelela. Singene kulomsebenzi lona obusiphathela nakacapheziko. Ufuna ukuthini namhlanje ngapha? Hledala umsebenzi waqapheziko kuwona umsebenzi ophethe wonke umsebenzi. Abanikazi besigodlo laba abafike bathola abantu esigodlweni babakhipha ngendlela abaphafuna ngakhona kwasebenza bona. Ucapheziko ulekelela kakhulu umuntu omkhulu osothi sengikhathele sengihlulekile mara akasafuni lezi zinto eziningi zokuthi sayophalaza sayofutha sekafuna ukuphila nje yena ngaphandle kwazo zonke lezo zinto. Ukakhuluma ngetrunk kacapheziko wawuthini lapha kubantu? Uma sekafuna ukufaka idivorce kimi uthi angasahlangani nami akayiphathe le trunk enkulu mkhulu. Le case funa ayiphathe abe umuntu oserious ukuthi akasafuna ukuphinda kuyibona asenyangeni ayocela usizo because of kuyinto yomcebe yokugcina enginayo ayikusekhe neyenginayo ngale. No, ngiyabuzwa Khehle. Abantu bayafuna ucapheziko bazofuna ukwazi ubabudodela ubangisabuza lento akhuluma ngayo lo baba ngoba ngapha eMpumalanga kuthiwa kuyathwaliswa kasini. Ngabe mhlambe nawe ulegenge lenethwalisa abantu bakoMpumalanga? Cha mkhulu babudodela ngithwalisi ngineziphakamiso lento akusisona isithwalo. Inomthetho nje osunikezwa wona oba likho ikhaya elinganawo umthetho wakhona but akusisona isithwalo. Uke waphatha induku abantu abeyibandla bathi banamabandla abafundisi. Iphi usabasiza abafundisi ukukhulisa amabandla abo? Mkhulu ngiphethe into strong kakhulu masinto into yebandla because of ibandla selikhona seliphakamile uthola ukuthi umuntu unenkinga yokuthi akakwazi ukuprofeta. Unenkinga ukuthi akakwazi nalokusho noma alazi iBhayibheli makalikhuluma alizwakali kahle ebantwini. Siphethe le nto le ukuthi umuntu makakhuluma into le ayifunda eBhayibhelini abantu bayizwe bekhole bawuze umoya engcwele bawubamba siphethe mkhulu. Cool, bazokudinga abantu uyathola le nkundla ezokuxhumana noma mhlambe umuntu ufuna ahambe boze road report ukuthi ukuphika umusola. Ngiyatholakala mkhulu enambeni 073 1030 140 073 1030 140 ngicela kuphinda nale kaVodacom ezothi 076 313 7348 ngikhona ku TikTok ngokhangelani Capheziko na ku Facebook ngo Dr Khangelani. No, sibonga kakhulu. Obonga baba udokotela babesizojoyina namhlanje besino baba omoyeni lapha endabuko osuka eMpumalanga osesebenzela entabeni zaseJohannesburg. Siyabonga.